abantu bayaphuma emntwini, bazawuphuma nakwena. Uyosala uthi nuka amakhwapha uthi baqoshwa yini, uthola uthi awunankinga. Imvelo yabantu benza njani? Bayaphuma. Qhubeka mama. Ngokuba uma bebengabakithi babeya kuhlala nathi. Uma bebangabethu noma uma bebangabakithi bebazawenza njani? Bebazohlala nathi. Futhi bebohlala noma lendlu seyinethwa ingenwa amanzi. Bebeyawuhlala noma lendlu seyisha. Bebeyawuhlala nanoma sekulanjwa. Uma ngabe bangabubani bangabakithi. Why bangazange bahlala? Babonakalisa ukuthi abasibo abethu ngokuthi benze njani? Baphuma. Benza njani? Bahamba. Phakamisa izandla. Jesu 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 hawu Jesu izwa mazwi Salelizwi egameni lika Jesu ibandla alithi amen. Sihloko sami sithi don't be afraid to walk alone. Tshela makhelwane ungakwesabi ukuhamba wedwa. Awuphakama uthi ungakwesabi ukuhamba wedwa. Awuhamba hambe ngubone uthi ungakwesabi ukuhamba wedwa. Awunyakaza uthi ungakwesabi ukuhamba wedwa. Awuhlale phansi uthi angikwesabi ukuhamba ngedwa. Niyabesaba na? Ungakwesabi ukuhamba wedwa. Haleluya. Ungakwesabi. Tshela makhelwane ungayenzi njani? Ungakwesabi. Ungakwesabi. Ungakwesabi ukuhamba wedwa. Ungakwesabi yabona uhambe wedwa. Awuthi amen. Uthi uqalaze emuva mhlambe bazawulandela uthola ukuthi akukho kulandela. Ungakwesabi ukuhamba wedwa. Uthi ubheke emaqeleni ukhona ozongijoyina, thola ukuthi still akekho ukujoyinakho. Ungakwesabi ukuhamba wedwa. Ubamba ifoni uqabanga ukuthi ukhona ozokufonela athi sawubona. Kungafoni umuntu ukuze kushona ilanga. Ungakwesabi ukuhamba wedwa. Uhlale ubukela iTV ubhoreke still ungakwesabi ukwenza njani? Ukuhamba wedwa. Anithi amen. Ungakwesabi nje ukuhamba bani? Wedwa. Anithi amen bazalwane. Abanenhlanhla yokuhamba nabangani abahambe nabo. Abanenhlanhla yokuhamba nezihlobo abahambe nazo. Abanenhlanhla yokuhamba namagroupu abahambe nawo. Abanenhlanhla yokuhamba nabotshomo abahambe bonabo. Asikabizwanga ngokufana. Olwethu ubizo alithi amen lisifuna sambe sodwa. Sambe sodwa abantu bahleka. Sambe sodwa ngathi sithi mzala. Baba makhelwane ungakwesabi makhelwane. Hey mtshela uthi lokho okukwehlela kungakwesabi. Uyabona olwethu ubizo alithi amen lufana noluka Josefa. Josefa bekahamba yedwa. Bambuza bathi uyapi? Athi ngiyofuna abafowenu. Akanamkhani uhamba yedwa. Akanafriend uhamba yedwa. Ngizokhuluma nawe namhlanje ukuthi indlela eyempumelelweni uyihamba wedwa. Indlela eyempumelelweni uyihamba wedwa. Indlela eyempumelelweni uyihamba.
Awuma singavala. Iloko bengikulethile namhlanje. Eyempumelelweni indlela uyihamba ngakwesabi. Ngakwesabi. Bayekele bathi namhlanje losihlanu siyebunandini. Bukuphi lo mnandi bathi hayi ngapha hayi zibondiwe notshwala kuthiwa bamahala. Bayekele bahambe. Eyakakho indlela ubizela ukuhamba wedwa. Hayi khona uthi amen. Eyakakho indlela ubizela ukuhamba wedwa. Ngiphinde ubizela ukuhamba wedwa. Ubizela ukuhamba wedwa. Ubizela ukuhamba wedwa. Angitantaba nabantu abahleka wena. Into kuwena ayibafuna abantu. Into kuwena ayibafuna abankani. Into kuwena ayiwafuna amagroup. Into kuwena ayibafuna abantu. Ikufuna uwedwa. Ayibafuma lithi amen. Ikufuna unjani uwedwa. Eyakakho into iyafana nekaSawuli. Tshela makhelwane Sawula wathi nakahamba eDamaseko athi uyobulala abazalwane. Endleleni ahamba nabantu anithi amen. Labaneka umbane washaya yena yedwa. Ivoice yakhuluma naye yedwa. Kwakhethwa yena yedwa. Kwathiwa wena uzoba isitsha sami esiyophatha indaba esimnandi. Uyoshumayela ivangeli emhlabeni wonke. Waphuma yena yedwa. Wena ukhethiwe wena. Ungayifanisi nabo. Ungakwesaba ukuhamba wedwa. Khethiwe. Wenza njani? Khethiwe. Futhi ungamangali. Uma bakusondelela 3 months baphinde babaleke. Baphinde basondele 2 months baphinde babaleke. Baphinde basondele 1 month baphinde babaleke. Usuyibuza ukuthi kanti yini baqoshayo. Awuthi amen. Lento la kuwena la ikufuna wedwa. Lento la kuwena ifuna ukukwenza ube yimillionaire. Ngeke ube yimillionaire basaqwalele labantu. Ngeke uze ube yibillionaire basaqwalele labantu. Ngeke ufike ku-destiny la uyakhona basakubunganyele labantu. Lento la kuwena izabakhipha ngoba ikufuna wedwa. Lento la kuwena kunabanye abantu engabafuni. No. Lento onayo kunabantu enza njani engabafuni. Futhi ungabafosteli. Awuthi amen. Ungazi uyinuke emakhwapho uyibone ngathi nguwena ubheda kawubhedi. Yilento la kuwena ayenzi njani ayibafuni. Lento la kuwena ayibafuni. Sengiqedile. Uma ngabe bebangabethu bebazawuhlala. Uma ngabe bebangabakho bebazawuhlala. Bebazawuhlala noma usidudla. Bebazawuhlala noma bosilenda. Bebazawuhlala noma bomfushane. Bebazawuhlala noma umude. Ungaze uyihluphe bebangasibo bakho. Le ndodo ikhalela kangaka bengesiyo eyakho. Uma beyakho beza kuthanda nalamagwegwe. Uma bengeyakho beza kuthanda noma unuka amakhwapha. Uma beyakho beza kuthanda noma unuka umlomo. Yithi itetele makhelwane. Itetele khuluma ithi yenza njani? Musu kwesenza isiphukuphuku phokukhala. Itetele. Aningizwa ngabe ngizule ngabe uthi amen. Eyakakho into awuyihluphekeli. Lena yokuhluphekela le uyahlanganisa kuhlangana. Andivumela nithi amen. Uyabona lo mfazi loyo lo umhluphekelayo usebenza too much usebenzela kuthandwa umfazi. Kusiyo wakho loyo. Aningizwa ngabe nithi amen. Uhluphekela intombazana uhambisana namalunch kuzikuthande. Hambisana namalunch kuzikuthande. Awuthi amen. Thenge nama airtime kuzikuthande. Akuyona yakho.
eyakho iza kuthanda lunch or no lunch, burger or no burger, ice cream or no ice cream, mali or no mali, airtime or no airtime. Hayi bofuma uthi amen. Hey ngiyaphinda. Uma bebengabethu ngabe bahleli. Abethu bazawenza njani? Bazawuhlala. Lo muntu okujulukisa kangaka siyo wakakho. Thandi makhelwane check. You are in a wrong place. Akakuzwa mtshele ethi makhelwane check. Mtshele ethi makhelwane check. Hey mtshele ethi makhelwane check. Hey mtshele uthi makhelwane check. Mtshele uthi makhelwane check. Mtshele uthi makhelwane check. Hey abetha ngeke base bashiye noma siyahlupheka bayahlala noma sinamoto bayahlala noma asilakhaya bayahlala noma asinamali benza njani bazalwane bayahlala ngoba bobani abethu.